njengelapho verse number 52. And Jesus kept increasing in wisdom, in stature, and in favor with God and man. And Jesus grew in wisdom, in stature, and in favor with men and with God. Listen to me. uJesu wathubeka ekuhlakanipheni nasekukhuleni nasemseni kuNkulunkulu nakubantu nasemseni kuNkulunkulu nakubantu nasemseni kuNkulunkulu nakubantu nasemseni kuNkulunkulu nakubantu nasemseni kuNkulunkulu nakubantu. Allow me to title my message this morning, ladies and gentlemen, irresistible favor. Umusa onganqabeki, umusa ongavimbeki, umusa that no one can resist. Umusa, a favor. Isizulu sasithi umusa ube ngathi ngisho the grace. Kanti I favor isihe compassion. Umusa is umusa ne? Kusemseni the favor is is unmerited. It's what happens to you when you don't deserve it. Favor ilento ekwenzakalela ingakufanele. Uma kuthiwa uthole ifavor kusho ukuthi kwenzeka izinto empilweni yakho abantu mabebuka bathi zenzeke kanjani ngoba azikufanele. Ifavor ilento ekwazi ukuhamba phambi kwakho ifike ikuvulela iminyango ongangqongqozanga kuyona bonke abantu babuze ukuthi le minyango ivulwe yini. Ifavor ilento eyenza ukuthi ikhulu zihleli zizwe inhliziyo zazo ziphenduka ziba ngakuwe ngoba inhliziyo zamakhosi nezikhulu zisesandleni sikaNkulunkulu. So when you have favor with God, it's not going to turn all hearts to you. He can turn the heart of kings to your direction. If you have favor with God, yenza ukuthi la ufake khona ama applications akho bethi mabebuka igama lakho bengakwazi bezwe kunento ekadonsela kuwe. There is favor. There is favor. Allow me namhlanje to talk about the irresistible favor. Ifavor enganqandeki ukuthi noma bathakathi bedwebile noma bekhulumile bafunga base baqalekisa kodwa le favor lomusa yenze ukuthi izinto happen to your favor. Izinto zenzakalele to your favor ngoba it's irresistible.
irresistible mfundisi Mthweni kusho ukuthi zikhona izinto ezizama ukuyiresist kodwa le favor ungathi ifaka irresistible vest kuthi noma lezinto zivimba kodwa ingavimbeki. In other words bazozama ukuyokudwebela imibhulelo bakufakela itapu e-ofisini lakho kodwa le favor ngoba irresistible ngaphezu kwazo zonke lezo zinto you are still favored. Irresistible favor and the mama has my jump keeps on cutting and come back. Please fix that for me. Irresistible favor right now it is good. Irresistible favor yenza ukuthi ufane nensipho ethiwa sunlight emanzini. Emasana uyashelela bathi bakubamba ngapha kusho ukuthi njenge sunlight mangabe isemanzini wazama ukuyibamba emanzini ngezandla zakho uthi uyibamba ngapha sunlight iphuthuke uyibone seyingapha. Irresistible favor izoyimemezela eRome namhlanje kaNdebele izokwenza ukuthi uphuthuke uzoba uphunyuka bemphethe bazobevimba ngapha bathola usungapha bathi bavala ngegogo bathola usungapha. That's the favor that Jesus brings. Ifavor Jesu akhula kuyo le eyenza ukuthi abaFarisi bathi bayamvimba ngapha bamfica sengaphakathi ethempelini ebiza imbhalo bathi bambamba ngombhalo bamfica uJesu uchaza kangcono yibazalwane uJesu wena leyo favor eyayenza ukuthi noma ngabe yisabatha akwazi ukuphilisa umuntu aphile bazalwane. Ifavor uJesu ayenayo yile yayenza ukuthi noma sebefungile bethi le ngeke yenze uJesu azakwazi ukuyenza kodwa uJesu abonakala yenza bake bafunga sekushona uLazaro bathi useyanuka useney'nsuku ezine Jesu ngeke savuka kwasho ukuthi Jesus grew in favor. He had irresistible favor. Nishithuna likaLazaro could not resist his favor. Umema phambi likaLazaro uJesu ethi Lazaro come out ithuna lahluleka to resist the favor that was upon Jesus. That's the favor that is upon you today. That's the favor that is upon you today. Irresistible favor. Mangabe, I will do 3 submissions, my son, of 3 cases in the Bible that I have learned and I have seen with the Babantu. They have this irresistible favor. Case number 1, little Bible, Genesis chapter number 39. There was a man called Joseph. Little Bible, what is this one? Elikude lokuthunjwa edayiswe kulo abafowabo ngoba abafowabo bambonazela uJosepha ngenxa yokuthi ukwazi ukubona izinto abangakwazi ukuyibona. Mhlawumbe bazalwane bangakithi inina abafowabo kaJosepha babengambonazela ukuthi ubona izinto nje kuphela kodwa babembonazelela ukuthi lezi zinto ayibonayo ziyakhuluma. Please go down say izinto ayibonayo zinjani bazalwane ziyakhuluma. Lalela ngichazele emhlabeni ephileni ukube nezitha ongazi ukuthi zivuswe yini kanti izinto ayibonayo zinjani into ayibonayo ziyakhuluma. Ubone sawuzondwa kanti wena umuntu obona into ayixoxayo ngoba wena wazi ukuthi ziyakhuluma ugijima ubaxoxele. Ngibona ithongo zingikhothamela hayi ngibona ithunga ezu11 zingizungezile ngase ngibone sami isithungo siphakathi nendawo kodwa ngithemba ngithi ngiyabuka zonke lezi ezinye ziyamkhothamela. Bayizwa abafowabo ukuthi lento iyaxoxa. Basibethi singamenzani uJosepha. Kuthiwa ngaleso sikhathi uJosepha was wearing a cloth of many colors. Was wearing a cloth of many colors. Ayethungelwe uyise. Joseph was the least. uJosepha wayewomncinyane. Ngeke wazizwa ngathi ungomncinyane.
waba senkampanini wasizwa ngathi ngomncinyane? Uke wayibona emndenini wakini ngathi ngomncinyane? Uke wayibona kwi-community yangakini ngathi ngomncinyane? Uke wayibona kubantu abangangawe ngathi wena ngomncinyane? Futhi nabo bakwenza wazizwa ukuthi ngomncinyane. Uke wangena bafowethu abantu behlangene umhlangano womama wasesontweni bakwenza wazizwa ukuthi ngomncinyane. uJosepha wayengomncinyane. I'm here to talk about irresistible favor. Kodwa wathi noma ngomncinyane wagqoka into abanye abangayigqokanga. Lalela kwesinye isikhathi abantu nawe balwa nalento. Balwa nalento. Ukuthi wena ucabanga ukuthi ingoma kanti kube bewazi it's a coat of many colors. Lento lele favor kaJoseph ngiqala ukuyirecognize kulento ayigqokile. It's a coat of many colors because if favor is a coat of many colors. If favor ikwazi ukuvulela umnyango ongene kodwa futhi favor ikwazi ukuvala iminyango. Khona eminye iminyango ozofuna ivuleke kanti ivalwe ifavor ngoba ifavor yazi ukuthi mayiqhubeka leminyango ivuleka when you are in danger. Sometimes you've got to allow favor to shut some doors. Amen. Kuleminyango ethi mayivaleka sithandaze sikhale sithi kodwa umnyango uvalelekile ngoba we still enjoying ukuba kulowo mnyango kanti uNkulunkulu uyasihlenga khona ukukhula kubonile okuzokwenzeka wasethi ungakenzeki. So favor is a coat of many colors. Ikikuvalele ifavor ikihlukanise nabantu. Ifavor ikihlukanise nabangani. It's a coat of many colors. Ikihlukanise nabangani. Kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi mawuqhubeka nabo uzoduka endleleni. Singakho ngesinye isikhathi malumbonga uNkulunkulu ngeminyango evalekayo. Ifavor ikwenza ukuthi uphelele umsebenzi. Kanti uNkulunkulu uyazi le nkampani izoliquidate washo wakhipha ezinye izinto sakhisha uJehova. Ngakho masibheke emuva siyamangala ukuthi siphume kanjani. Usiso simemeza sinamanyazi kuphumule kanjani namajengisa kisamandele kanti favor the coat of many colors. Favor isebenza ngendlela ethile oyiqheme ngayo. The coat of many colors. The coat of many. Abanye bake bahlebe kanti bahlebe ba-introduce to your destiny helpers. It's a coat of many colors. It's a coat of many colors. When you also can't think that we're going to know that you want to introduce you to some people that will never know you until someone talk about you. And you say, because I want irresistible favor. Irresistible favor. Irresistible. So the Bible says, then you talk one and a coat of many colors. Nishabafoa, Babet Asugele Yona. Babet Asugele Yona. But let me tell you, who would a favor when I go? Kodwa abantu bayebo ngiphinde ngisho bazalwane ungaphindi isikhathi esidubleme uNkulunkulu ngezinto kanti favor and ifavor ijwayelekile ukuthi abantu bayibone kuwe kodwa wena ungayiboni kuwe zawale bani kuthi bayizonda nale nguba yayigqokile. Yingakho ke uma ngabe sebedecide ukumbulala uJoseph ubahambisela ukudla bahambisela ukudla emsebenzini bahambisela ukudla ngesikhathi bona beluse izimvo ngoba akubona bonke abazali ijwayele ukuthi abantu abasizayo bahambisela ukudla abantu abasizayo beyibona bakhaphela bahambisela ukudla kanti ngalelo langa ukumbulala ebahambisela ukudla Unafuthi uyazi ukuthi ngeke ngokukhamba ivalele endlini uthi ngenzani kusibambane ngoba yini engamfaka emsebenzini ngenzani kusibambane ngoba yini engahambisa ingane yakhe lapha yana ngenzani kusibambane ngoba was good to this person. God is doing his dealings. He does it in a different way. Bathe yobasiza kanti baplana
kumbulala. Abantu bajwayele ukuplana ukubulala yilaba othi uyobasiza. Kanti abazi ukuthi kusayiplan ye-favor kwaleyo. Bazi kusayiplan ye-favor kwaleyo. Befike banikeza ukudla. Bathi awunawo lona ozenza ngcono kunathi. Bathi asimthathe simbulale simfake emgodini. Unqabo omunye. Bathi ayibafutha singambulali. Ngoba i-favor yayenza leyo nto. Behlangene ngegama lakho ebhodini thizeni vele kunqabo yedwa. Naye akazi ukuthi unqabiswa yini uJuda. Hayi kanti i-favor ikhulumela uJoseph ukuthi akangafi ngoba awumele afi ithungo zingakamkhutha. Amela hafe ilanga nenyanga nezinkanyezi zingamkhotha. Yafunga because you just never fail. Yonke uNkulunkulu ayihlele ngawe ngekufe. Awucela uphinde kumemezele kandrabele ngekufe. Ngakenzeka. Ngokuba mina nginemcabango emihle nawe. Imicabango yokuphumelelisa not to harm you. Ukuthi kuyenzeka when we are going through wilderness, sicabanga uzofela ehlane, kanti ngeke ufe. Ngakenzeka. Phansi bazalwane bami. Soba ngathi ngishumayela isikhathi eside, kanti ngisaqala. Ngasho ngingekafe. Ngaqaba uJuda. Wafothi singambulali. Nama ngimfunje ngani kodwa singambulali. Nama ngimfunje ngani kodwa singambulali. Nawo ama-Ishmael ayadlula simdayise kuwo. Imali abamdayisa ngayo. Imali abamdayisa ngayo. Omunye bakudayise ngeplate lokudla. Base restaurant bakhuluma ngawe. Ngenxa yeplate lokudla adayisa. Ngiyazi. Ngibawe. Okanjalo. Nqothuka. Umunye wakudayisa mfethu. Akudayisa emva kwezinto ezintsha umenzele zona. Emva komthandazo yakho umthandazela. Akudayise ngeplate nje lokudla. Ngani uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu yadayisa uJudas Iscariot. Udayisa ngoDanariyo. Wakudayisa ke ma-Ishmael. Kanti ithumo bayizwile. Izinkanyezi bayizwile. Nenyanga bayizwile. Kodwa inkosi bingavezanga ukuthi zomkhothamele kuphi. Ngoba ungasheshi ungwrite off indaba yami ayikakapheleli. Awuzwanga ukuthi ziyomkhothamela ngikuphi. Xa zizokhothamela manje uzosuka uzokhothamela ngika-Israyeli kanti mhlawumbe kumele ngeGibhithe ngoba ilife yokukhothamela khona. Bathatha ingubo yakhe bayikhayibula. Bayithatha izilwane imagazazi egcoba ingubo. Bahamba nayo esemanepho nebayisa baba. Basho ukuthi badabula ingubo yenyama. Ubantwana ababulala inyama ngebesaba. Kodwa ngisaba umbulali kaMoya. Ngoba kujwayele ukuthi abantu babulala into esenyameni. Kanti khona there is things that they can never touch. It's things that are in the spirit. Favor is in the spirit. Nalela bavumele babulala igama lakho nginya. Bavumele bangcolisa igama lakho into yenyama. Bavumele bahlebe ngegama lakho into yenyama. Kodwa favor is something of the spirit. Noma balimaza ingubo yakho kodwa ngeke ithinte. There is a system of favor. Yitoka moya. Angandaba nababulali benyama. Ngobumoya. Ngeke baze bawuthinta. Angikaze ngimbone. Jehova. Yena yenqotho. It's okay.
ingubo babefika nayo kubaba bayidabula ngefavor uJoseph ahamba ngayo sokuvele babelile tenqedo kisho bayibulala ingubo kodwa bangayibulala ifavor ahamba nayo wahamba uJoseph akala Joseph wahamba waya eGibhithe mayifika lapha eGibhithe wafika wayoba isisebenzi endlini yeboss ye right hand man kaFaro ifavor yenza slave ngiyacabanga ukuthi kufanele kube khona igrading mos kulento ye11 manana ukuthi mhlawumbe mawufika nje eGibhithe kufanele uqaliswe kwindlu kaNongubani kodwa ifavor yamenza wayoqala ukusebenza endlini wathi noma isigqila kodwa waba isigqila sasepalace uyayazi ifavor wena ifaka kwi-entry level post kodwa uthi uyafika kwi-entry level post akuyona nje ye-general worker ezosebenza noma ikuphi wona vele wenza usebenze uclean i-office yomphathi mangabe efakwa endlini kaPotifa sesebenza khona ifavor because it's a coat of many colors. Shono nami it's a coat of many colors. Yenza umfazi iqueen nina bakhuluma ngalento kamfazi kaPotifa ngiyazi ukuthi ngicabanga just an ordinary woman but this was a queen. This was a queen with many servants. This was a queen with a crown on her head. This was a queen who was beautiful, uZuleika. Vangelito wayne complexion yakho. She was fair in complexion, my yellow. Yenza ifavor coat of many colors. Afunwe. uJoseph oyisebenzi. Ogqoka umdantsane. Hallelujah. Iqueen kaPotifa. Coat of many colors. It attracts people of high ranks. Joseph, he favored there, he grew in wisdom like Jesus. Because kubalulekile to first grow in wisdom before you grow in favor. Ngoba if favor is a coat of many colors, it will attract. And for some people, it will attract aboZuleika, queens. But ukhulile in wisdom, uzokwazi ukuthi uZuleika noma ngangifuna. Ngenze ngimthinte ngoba wenkosi. Iwisdom ikufundisa ukuthi no. Azanona ngithi mina ifavor izokuvulela ngisho umnyango ozokwenza usebenze ngesonto. Kodwa iwisdom izokufundisa ukuthi uthi no. Akuwona. Amphinde ngisho ngone ifavor izomnika yonke kumele ube nawo umthambo ka no because you have grown in wisdom. Uyakwazi ukubona umthembu. Bazalwane mina ngiyakholwa abafundi beBhayibheli ukuthi wayengekaboshwa uJoseph ukube walana nomfazi kaPotifa. Ngoba akekho wayezomvulela icala. Ngiyakholwa ukuthi uJoseph uzoba nama benefits amaningi eGibhithe kube walala nomfazi kaPotifa. Ngoba umfazi kaPotifa wayezombatha kahle bemtheni wakhe. Kodwa washo le nto yokukhothanyelwa yithuba. Le nto yokukhothanyelwa yithuba ayivumi ukuthi ngibe nenjabulo yesikhashana. Le nto yokukhothanyelwa yinkanyezi, the moon and the stars, ayivumi ukuthi ngibe nenjabulo yanibazalwane esikhashana. Ngoba uZuleika ngangijabulisa kodwa kuzoba yini isikhashana. When you grow in wisdom uyakwazi ukubona izinto ezoba injabulo yani.
yovalo ukuthi ke le business what if ingaphumeli bese vele qhamuka uFan Wyk ongenaso iskill kodwa nenkampani bese ethi ngiyaqasha ozosebenzela mina ngizokunikeza 2-3 figures ujabuliswe u20,000 kanti uFan Wyk wenza u200,000 ngeskill zakho thathe injabulo yesikhashana angikaze ngimbone ngithi leka Zuleka ke waseke uZuleka ufuna ukufast forward because I have 3 cases to submit uZuleka waseyambophisa wamosho wangena ejele umntaka Josepha kanti manje ngene ejele ngithanda ke leli verse bazalwane leli verse lithi leli verse where is this verse verse number 21 uthi but the Lord was with Joseph in jail kathi ngeno nje ejele bese lithi leli verse 21 bese kodwa uNkulunkulu wayenaye uthi awuphinde ngisho uZuleka wow nesazi sesistory libengole uZuleka wambophisa waboshwa waqala manga afana naye amanga kwathi ngempembe ufuna ukudlungula wathatha wafakwa ejele kathi ufakwa ejele bese to verse 21 but the Lord was with Joseph uNkulunkulu nomuntu khona ijele odlula kulona but the Lord but the Lord was with Joseph bese yaqhubeka verse number 21 I said he had faith to his inmates and whiteness waba ne favor wathola umusa lithini la wathola umusa komphathi jele kanye neziboshwa he had faith wamenzela ububele emehlweni omlindi wetilongo ala phansi verse 21 baba kepha uJehova wayenaye uJosefa imala ngicela ngibone sithi uzothanda kepha uJehova nawe angazi ke ukuthi ubani lo odlula kuyijele elithile ngicela uphinde ngisho futhi kepha uJehova wayenaye uJosefa ngicela umbuke lo sethi uzokumtshele kodwa uJehova unawe mhlawumbe ukuyijele elibizwa ngokungathandwa ukuyijele elibizwa ngerejection ukuyijele lokuhletshwa ukuyijele lokungafunwa kepha umuntu we-irresistible faith uJehova uba nawe wonke amajele cela umthintele awuhambangeliswa nabantu kukhona Ndebele ngenze njani moyo ongcwele if you have this irresistible favor uJehova uba nawe uphakathi ejele angakhiphi kodwa abe nawe ungene kodwa into singazakuhlula ukuthi sicabanga ukuthi akekho nathi uJehova uma singena lahlile ngicela ngithakazise ngiyacela ukuphendula ngakulahlile yakela hamba yokudla mabufastile Jehova nawe Speak Lord. ayila katapaya katapaya irotapaya kataya lalela yakela uyisho ukudla wena phuma manje yokudla uJehova He said I will never leave you nor forsake you mkhonwe uthe ngeke ngikulahle ngeke ngize ngikushiye uJehova ngiyazi usejele ngiyalibona ijele kodwa nansi into ebalekile but kodwa Jehova unawo abafundisi eBhayibheli bathi makuthiwa but eBhayibhelini it's a conjunction of words ne bathi ngesingisi bathi le nto nje bathiwa but kusho ukuthi khohlwa lokho kade sikukhuluma sithi khohlwa ukuthi ungene ejele khohlwa ukuthi ijele nanti khohlwa ukuthi ufakwe ejele bese bathi njengoba bathiwa but concentrate kulokho kuzoshiwo manje kona okubalekile siqeda ukuzwa ukuthi ufakwe ejele ngiqeda ukubona ijele lami ngiqeda ukuzizwa izigize ejele ngiyabezwa nabaphathi bejele ngiyababona nama-witness ehlenyuka bafowethu umphiki ngisejele ngiyanqamba manga ngithi akukho buhlungu basejele kodwa amehlami aconcentrated lokho okubalekile kepha uJehova bese lithi wafumana wamupha umusa
wafumana umusa. He found irresistible favor from his inmates. Number one, kwezinye iboshwa zathi mayibona uJoseph zangabona umuntu ongahlukunyezwa. Iqiniso lithe ejele umuntu mayephakathi uyahlukunyezwa. Ufika uhlukunyezwa ukuthi usejele, uphinde uhlukunyezwa uboshwe nawo. Kodwa umuntu wefavor uthe ngena, abantu aboshwa nabo bavele bamthande, bazizwe benomusa kuye. Lalela yini ekwenza uvuke uglowe kangaka kodwa usejele, ingoba you have some favor even with your inmates. And not only inmates, but he found favor with the wardens of the jail. Bafowethu uma ngabe ungena ejele, ngisho abagadi bejele, bafowethu ngisho amadimoni asebenzela. Amadimoni asebenzele wena. Abagadi bejele asebenzele wena. Uyakhumbula namadimoni esebenzela uPaul noSila. Kunentombazana uPaul bengena. What is that place again? Ekubi? eMacedonia. Mabengena eMacedonia mfethu habela phakathi khona the step. Mabengena eMacedonia. Uthola intombazana enamadimoni, inomoya wobungoma. eMacedonia akholwa abantu bakhona ukuthi Paul abakholwa ukuthi Paul bashumayela ivangeli likaNkulunkulu. Kodwa intombazana enedimoni ihleli ngasegedeni yezwa alimemeza ithi laba bangamadoda kaNkulunkulu, yama-announce idimoni asebenzela engazazi ukuthi umchazi. Uyabona ke kube akuvunywa ukuthi angene ejele bengekayazi potential anayo. Kodwa imenze waba wazi potential ekuye ijele angene kulo. Ijele livula amehlo ukwazi ukuyibona umthando ubaba. Ingakho xa ungena empilweni uyibona umthando kanti ngikwazi ukungena empilweni ngiphume ngashaka. Ngoba ijele livula someone angibandebele ijele livula amehlo ivumele ijele ngoba lizokutshengisa ukuthi wena uJobe wathi engene kwijele lakhe
nenhlupheko yakhe nokugula kwakhe uzwa ngalujobe ethi belisile ngokuzwa kwendlebe kodwa Nkosi bengakwazi kodwa kumele ngangena kwijele lenhlupho yami uthi manje sengiyakwazi. Now I know mhlelo wami ngekuzumazi mhlelo ngokuthi uyaphila ungazi ungena ejele. Manje noma ingena ejele uJosepha ungena ezazi ephupha kodwa akazazi ukuthi uyakwazi ukuchaza. Lapha ejele inmate mthweni mfethu iyaphupha ikhabhera inkosi ngoba nefife bayenza nje wemangela akuphuphi nombani in your presence. Phela maningi ama-inmates ala in your presence akuphuphi nombani. Ikadina yini le kwenza ukuthi njalo uma ufika endaweni ufika uthambo yikhulu ungangena ngiphi umsebenzi ufika uthambo abantu abasemandleni sibe bethi hayi suka uthi line hayi vele ifike kwenza umathambo nje waphupha ngekhabhela kaFaro hayi kaPotifar kaFaro ophethe Potifar. Maybe yasebenza waphupha ikhabhela waphupha nanenye baker waphupha ikhabhela ubona uphupha eqala bazona nelazi iBhayibheli ningangimiscoach ngokuthi ngithe ubani uphupha eqala leyo nto ayinalutho irrelevant nansi context waphupha lo uphupha eqala uyena phakathi ukhabhela no baker ukhona angiloni washtawa yena mikreme yonke into khona uphupha eqala ngomunye kodwa ke babili abaphuphile futhi bonke they hold important positions next to the king. Angikaze ngimone yebo kaJehova iphupha ukhabhela akuze kuJoseph yebo futhi hle nama inmates akawabuza wonke amanye ama-inmates uza lo wefaith yeba lento yakho ukuthi emsebenzini bayayekwa bonke utshelwe ukuthi yenza into musu uyithatha njengokuhlukunyezwa ifaith ifaith yaphela awuhlukunyezwa yini ngoba khona ipromotion ezayo. Nento ukuthi mayingekho usekretari ususwa reception njengoba yoba usekretari ifavor le awuhlukunyezwa ngoba bengibona kulufulana ukuthi mina haza la nje ubhedeka ingakho awuhlukunyezwa ayikho bonke amanye ama-inmate waxoxa kuJoseph wathiwa yini mfethu ngiphuphile walichaza uJoseph iphupho nakwathuka sengikwazi ukuchaza iphupho kwenze usathi kuJoseph le mfethu ungangikhohlwa uma ufika phambi kwenkosi aphuphe lokwesibili ukhabhela usemkhohliwe lo uhambile phela iy'nsuku aphuphe okwesibili nakona angaphuphi nombani ngicela ukuthi tele favor yakho yenza abantu abasondele eduze kwakho nabafuna usizo kuwe ungabi nombani. Webazalwane bami nike nacelwa imali kapetrol umuntu onemoto wena ungenayo imoto uyangdelela ngeke yena ngathi ene-Etios mina ngihamba ngetekisi yini acelekile imali ifavor khona la ikusapho ifavor ithi wena uzoba nezimoto engeke zitsuwele upetrol. Owesibili bayephupha banobaker angabephupha naye amchaze bese uma ngikhohlwa mufika phambi kwenkosi alaleke bangcwele noma banye bemodela kodwa ngomsana mina ngizona ngena kuyenzeka abantu uma ngabe sebefikile ey'ndaweni zokuphumelela kwabo. It is in the human nature to forget the kindness you have given. It is in the human nature
ubuqili bomuntu ukuthi umuntu akukhohle. Ungamcasikeli umuntu ukuthi ukhohliwe ngoba umuntu njalo ibasakwane uDavid umuzwana mayethi kuye mbonga uJehova mphefumulo besethi ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa akwenzele yona. Yingoba uDavid uyazi ukuthi umuntu umphefumulo womuntu uyayikhohlwa imisebenzi emihle. Yingakho mhla umuntu lihlukana naye ngekumuzo kubalelo okusho kwenzile. Yakho mafethu mina ngicela ukuthi uqinise kuKristu. Umuntu uyakhohlwa. Bakakhohlwa bababhemu lapha yehlane bakhohlwa beqeda ukubona ulwandle olubomvu luvuleka livaleka izitha zabo ingena phakathi. Kodwa bathe besehlane bakhohlwa befakela bethi sikhumbula anyanisi baseGibhithe lenkulunkulu wakho besikhiphelana kanti ufuna ukusibulala ngoba umuntu njani. Awutshela sethu kathana umuntu uyakhohlwa. Kodwa ifavor ayikhohlwa. Amkhohlwa kanti ifavor ayikhohlwa. Ifavor ya drive iplan mangumtshela yenza inkosi yathi yalala kwangalaleka. Ngoba bayeke mase bekhohliwe amazulu awakakhohlwa. Ungabacasukeli uma bekhohliwe ngoba ezulwini abakakhohlwa. Cela ukukhuluma nomuntu namhlanje ngithi ezulwini kunama-installments of prayers owawenzela abantu ezulwini akakakhohlwa. Kunama-installments of your tithes, of your sins, of your offerings, of your givings owawenzela abantu ezulwini. Umzweni ezulwini abakayikhohlwa imoto okwanikela ngazo. Ezulwini abakhohlwa. Sorry papaya. Ezulwini abakhohlwa. Ngoba wami ezulwini abakayikhohlwa ingubo owake wamupha zona usibanibani lo hambe ehleba ezulwini. Abakhohlwa. Abakhohlwa. Yena ukhohliwe kodwa ezulwini. Uvuka ekuseni wena ugijima usiza ingane kamzala usiza ugijima ngemoto yakho usiza ungafuni ngisho petrol ezulwini. Angikaze ngibone awunasho kamnandi kwaNdebele athoka Jehova. There is no lost in the kingdom. There is no lost. There is no loss. This is right. There is no loss in the kingdom. Into yonke wayenza embusweni. Noma abantu bangayikhohlwa. There is no loss.
ngoba yonke into ke wayenza umbuso i-experiment engene encwadini yezikhumbuzo. Thina yeke ukukhala nezinto uthi ngalahlekelwa so yeke ukukhala nezinto ngasiza ubani kanti ngiyalahlekelwa emfundiswa ngisho abangene kuleli bandla wabasiza abanye bakhokhela ezikoleni abanye wabathengela amagrocery bakushiya abakhohlwa lalela is not loss. Bazalwane noma ngabe umfundisi usekhohliwe ukuthi wabamenzelana there is no loss. Ngizokuthi ngithi kwenziwani uthi angithi ngicela ukutshela ngathi wenza lokho you were piling up installments ezulwini kunencwadi yezikhumbuzo bazobe bayayivula vele kudedeleke vele kuchitheke uzithola usuphila kwi-overflow hayi into yenze namhlanje yes Jesus ezulwini ngoba bakhohlwa ngizokuthathela ngenhlanje ezulwini ngoba bakhohlwa ke base bavele bavula incwadi yezikhumbuzo wasithi uNkulunkulu siyenza kanjani ukuthi le ndoda ibe faithful ngisho isejele yaqhubeka yachazela abantu amaphupho elayo iphupho lingachazwanga umuntu. Le ndoda ibe faithful ejele inephupho nayo lingaze lichazwe umuntu yangasho abantu ukuthi ngizana ukungibuza nama ngichazelwanga elapha base kwinkosi yavele yaphupha isimanga sente engakwazi ukuyichaza babizwa bonke fast forward babiza bonke abahlakaniphile kuthiwa bazama ukuchaza bonke bahluleka. Listen, in Egypt they called all their wise men abahlezi bechaza bahluleka ngoba when it's time for favor, when it's time for irresistible favor bazobizwa bonke bahluleka baphonse zabe inyonga kodwa yakhe izofika igonyezi bonke bazofika ngesingisabo kodwa bonke bahluleka bonke bayachaza bahluleka kwasethiwa yakhumbula lo bekhohliwe wathi khona umuntu osejele khona umuntu osejele kanti inkosi bifuna ukuthi ukhunjulwe khona umuntu osejele wasichazela umuntu ayinamba wangichazela ngiyandeni layefika waqale wakhunyulwa ingubo zasejele ngoba noma i-coat of many colors bayithatha kodwa i-favor isabuye the Lord was with him and he had favor mayifika phambi kwenkosi wachaza amaphupho kanti the favor, the irresistible favor failed to keep him in prison. May I declare this morning the irresistible favor will fail to keep you in the prison. You are about to move from prison to palace. Oh, somebody shout amen. You are about to move from prison to palace. You are about to move from prison to palace. You are about to be changed your name from a prisoner to a prince. What my God to have you? What I sayithola umuntu yakuza lo mbuzo ngale yakho mbuzo inkosi la othi singamthola umuntu onobuhlakani obunjena singamthola umuntu lalela umuntu wefavor uyacela umuntu we-irresistible favor akekho njengaye umuntu we-irresistible favor ufika izinto itshekile ibheke phansi kumele ngangena yena izinto iqonde umuntu we-irresistible favor ungena bekhala kumele ngangena yena bonke bajabule umuntu we-irresistible favor uthi ukhuluma naye uwedlule imeli uzizwe sewuqinisiwe sewunamandla umuntu we-irresistible favor singathola aphi from being a slave, from being a prisoner. Wayoba uyena ophathayo. Nanti ke selifezeka iphupho. Sekunendlala ekhaya. Sebeyeza abafowabo bazothenga eGibhithe. Kuthiwa babe ngasamboni. Ngoba ifavor iyageza. Ifavor yakhe awusan
sanibonana ekhaya uphume nikulendlu ngithi mina ifavor ayikwenza njani bazalwane ifavor yakwemboza bethi uya no hayi akusuyena uya no hayi akusuyena kanti ifavor bakhothama kuye kanti uyababona uJoseph ukuthi abaphelele iphupho lakhe bonke kumele bakhothama wathi amani ekhaya kini noLandi babwenu noLandi indodana into ebhutweni omncane lo wathi angabulawa angabatshethi yimina babuya sebebuya nobaba babuya nomama babuya nomfana omncane lase liyaphelele iphupho ngiphuphe inkanyezi ilanga nenyanga. Oh, somebody shout amen in this house. Bathi uma ngabe sebemkhothamela bonke kuthiwa seyazembuka. Wasethi bafowethu yimina no. Ngicela ukumameza kaNdebele khona umuntu ozophuma kule-conference engasambona athi mina no. Khona uzayongena ekhaya athi mina no. Imina no. Nangifuna ukungenza okubi, but the Lord make it to do, to happen, to change, to turn around for my good. Things will work out for my good. Wabuye sethi mina lo ngicela ukumemezela masiphuma kule conference. Uzophuma usuthi things are turning for my good. Uma suka kule conference uzophuma uthi things are turning for my good. Abantu bebekubukela phansi bethi who are you? Ngicela ukumemezela they will greet you bethi how are you? Abantu ade beyaphinde ngisho kwandebela nindizonga ngithi when things are turning around for your good. Abantu bebekubukela phansi bethi who are you? Ubani wena? Ukuthi wasitshela ukuthi ubani wena? Ukuthi lalela babekela ngoba sethi how when favor is turning around for my good.